Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke ivideo esiyifakayo. Sikubekele ke nje ama-transfer rumors akhona ke kwi-Betway Premiership zokubhekela laphana ke kuzona ke ezimnyama i-Orlando Pirates ke ayaqina ke amathuba ukuthi ke i-Orlando Pirates ke imluze umdlali ke wayo ke oyi-right winger ulaphana ke uMo Hau Inkoda kuthiwa ke iqembu lakhona ke laphana ke eBelgium laphana ke iStandard Liège kuthiwa ke impela ke seliyisubmithile i-offer kwi-Orlando Pirates. Ngicabanga ukuthi ke i-Orlando Pirates ayizukuma endleleni yomfana omncane mayibona kunamaqembu aphesheya kwezilwandle ke amdingayo, okusho ukuthi ke lokho kuyobe kusho ukuthi uMo Hau Inkoda uyobe ke ethola ke i-step esiyaphezulu kanjalo enamadlelo aluhlaza. Impela ke iStandard Liège sakhona ke eBelgium kade ke samfuna laphana ke uMo Hau Inkoda, kodwa ke singakayisubmit laphana ke i-offer kuthiwa ke impela ke sesisubmithile i-offer ke kuyona ke i-Orlando Pirates yokuthi ke lo mdlali siyamdinga laphana ke uMo Hau Inkoda. Engakusho nje i-Orlando Pirates ingase impela imluze laphana ke uMo Hau Inkoda. Iyona update engiyiphethe ke njengamanje. Like ivideo, usubscribe kuyona ke i-channel, mina nawe ahlangabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.